Ngibingelele bonke abantu basemakhaya, ngibingelele wonke umuntu ongilalele, ngibingelele wonke umuntu olandela uhlelo #yakhombisa.tv. Ngibingelele bonke abantu basemsebenzini, ngibingelele abantu bonke abasazongena ntambama emsebenzini, ngibingelele abantu basey'bhedlela, ngibingelele abantu abagulele emakhaya, ngibingelele abantu basemasontweni nababheke emasontweni. Nansi-ke i-motivation yami, isihlobo sami. Yabona lapha emhlabeni akusibona bonke abantu bakuthandayo ozwana nabo noma uhamba nabo noma ojwayelene nabo noma usebenza nabo. Ngeke bekuthande bonke abantu. Into efuna ukube engqondweni, ngeke bekuthande bonke abantu. Khona izinto kumele uyifundise zona. Unganqiki umuntu uze unganqiki umuntu. Futhi khona into ofuneke uyibheka. If uzongena esitejini sempumelelo yakho, kufanele ubeke engqondweni ukuthi kuzoba nama-challenges ozohlangabezana nawo. Uma usubona ukuthi usuphelelwe isishebe endlini, lokho ungagijimi uyokutshela umuntu noma uyokutshela isihlobo sakho noma uyokutshela umuntu omngani wakho noma ozwana naye ukuthi-ke awunako sengiphelelwa ukudla endlini, ngicela ungisize ngento ethile. Akusibona bonke abantu abafisa ukuthi kube nokudla endlini. Lokho kufakazela ukuthi wakubona, mhlawumbe nawe isihlobo sami uyakwazi lokho. Ukucela imali kumuntu ozona naye, ujwayelene naye, uthi uyayicela imali manje kushayisile. Wafaka igama nje lokuthi hawu, yazi impela mfowethu ngicela ungitsheleka yini ukuzana imali engaka. Khona into engifuna ukuyenza. Uyomuza manje ekhalela phezulu isheholithi, hawu anginamali, simane yaphela imali ngiyisebenzisa. Mfowethu, akusibona bonke abangani bakho abafisa ukuphumelela. Kubeke engqondweni namhlanje ukuthi indlela empumeleni yakho izokudlulisa la wena ozokhipha khona inyembezi zakho. Indlela futhi empumeleni yakho izokuqhelisa abangani bakho. Indlela futhi empumeleni yakho izokulethela abantu bazokulethela izinto ezimbi. Mfowethu, qaphela, akusibona bonke abantu abakuthandayo emhlabeni. Akusibona bonke futhi abantu abakufisela impumelelo. Kunehlobo zami abanye abantu abake bekhulelwe, uthi umuntu ukhulelwe ujabule uthi hawu yazi ngizothola ingane yomfana noma intombazane. Akusibona bonke abantu egcikeni abakujabulelayo lokho ukuthi wena ukhulelwe. Akusibona futhi bonke abantu abakujabulelayo ukuthi wena ngathi ungathola umfana noma ngathi ungathola intombazane. Mfowethu, isitha uthi uphume esiswini sikamama wakho sibe sikho, noma uthi uqala ukhula esiswini sikamama wakho izitha zakho zisuke zikhona. Elamizwi lithi-ke akusibona bonke abantu bakuthanda, kodwa indlela ekhanyeni ikhiphe inyembezi ukuze isuke. Ngiyabonga.